Yo guys, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana nje yase King Indlovu bafethu eyayinephupho elilodwa lokuthi ivele kumabona kude bafethu yathenga ikamera ukuthi yohlukanisa abantu eGoli. It's all about relationships bafethu. We are one Mzansi. Asithandaneni sizwe simnyama, asiyeke ukushayana nokubulalana nokuxabana, kodwa asibe into eyodwa. Asifundiseni igeneration ezayo isithombe esihle bafethu. Mawukuthi ku relationships seniyabona ukuthi imoya iyaphakamelana lobabili. Ninganyuselani isandla bafethu, but run away from it bafethu. Come to my show nizohlukana khona nizobona ukuthi kumnandi kanjani ukunyelana before nilahlana kahle nje kamhlophe. King Ginger, Cream de la Cream, angisakufuni Home Affairs. I'm back at it. It's a new year 2026 and we're gonna be boiling. Ngicela nje nonke nithi shendele bobo shipopo shi. Subscribe lapha. Take me to it. King Ginger, Cream de la Cream, Home Affairs. Angisakufuni subtitles are back, mtanami. Wherever you are, you're gonna be able to enjoy this show because down here it's gonna be But make sure that you subscribe, guys. Please do the right thing. Subscribe on this number one channel. Make sure that you also go to straight on my Facebook, King Ginger SA. King Ginger SA. Hayi labo hlama lababanye. King Ginger SA. Follow me bafethu. Make sure that you do the right thing. King Ginger SA. Hayi labo hlama lababanye. Showcase, I love you so much. Angisakufuni, we are here, my brother. Ungivusa ngilele mfethu. As you know, we are overseas. Singaphansi kweyihlahla so kusasa kusenike ngalana. Mhlawumbe nina sekusebusuku lapho. My brother ufuna ukuhlwana nentombi yakhe so ucela ngivuke ngizokwenza ishow. But was mfethu ngivukile. Yena ngapha. Sanibonani. Baba wami, how are you man? Sanibonani, ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila mfowethu. Mfethu ngicela igama usazise nanokuthi mfethu njengoba usibhalelile uthi yini le office esikusiza ngayo. All right, igama ngusabelo and I come from Soweto, Kotiatlen. Thank you mfethu. Sharp, I wrote to King Ginger because I'm facing issues with relationship yami. Kwenzakalani with relationship? You know, ngizocala ngokubeka kanje ukuthi be clear. I believe a life in a man doesn't change nje. Not any woman can change a man, but a man changes for a woman who's worth the change. Okay, sure. So she was worth the change kumina. Umuntu wami othandekayo and muhle isiphalaphala ngempela engikula kabi ngaye mangicabanga vele yeah. So ube ngathi angithathi kahle kodwa manje inkinga face ama intimate issues and nezinye izinto ezikhuluma ngami engazazi ukuthi manje ngeqiniso yini. Sure. Lo muntu lo sina 1 year 2 months sesisonke and it seems ukuthi kusuke kwabanzima phakathi kwethu because in the 3rd month manje bese yaqala ukungishaya isandla manje, you know. Ngezinye inkathi mangimfonela ngimtholi nokuthola amanye ama weird calls nama SMSs kwifoni yakhe mangithi sihlangane. Mhlambe to make it clear for someone at home that doesn't understand ukuthi ukushawa isandla yini, mhlambe if you can clear it on that. Ukushawa isandla guys, ukuncishwa ucansi, ukuncishwa sex. Not getting it in the bed. Yes, you can continue. Yeah, so it's like that and ama demands wakhe aba more because now angisazi manje, you know ukuthi I'm making minimum wage, like really minimum wage. I go around 4.8 a month and 3,000 roughly goes down endlini naye, ne? And the other monies we just, you know, locate for ama outings and stuff like that. So savings dollar akuna saving, akuna policy, even mongathi umtshela ngalezo uyamkwatisa umuntu othanda ubumnandi man makanami akabuthanda ubumnandi kodwa mang away ngibona ama videos and who's this Zakhele guy? I see him lapha yahlezi jive nawe. I don't know who he is, man, and I'm looking for answers. King Ginger, you know, I'm lost. Out, man. Ubani lo Zakhele lo? Who is Zakhele actually? And since look at text and I saw a video of you guys dancing together, can I really have the explanation sakhona namhlanje? Because it's getting very perplexless, you know, for me. Sure. I can't take it anymore. Zakhele ungubani na? Ziveze Zakhele. Who are you? How?
No my brother. So njengoba uthe uza kwi-interview utheni uMamazi ukwazela ukumkhomba? Azange ngamtshela straight ukuthi siza kuye interview because sokuwumuntu othanda ukuthi yale mangimcela ukuthi siphume kulamalanga. Yeah. So ngimtshele nje ukuthi you know what, I want us ukuthi size la eCarlton Center and then we'll come by Melville. I want to see a friend. Sure. So akazi ukuthi sharp ukwenza Khamba. yena ungibone nje mangibuya ekhaya sengimtshela ukuthi sengibuyile ngoba bengisenadala. So ithe ngibuya ngamtshela ukuthi hayi man yazini le ndaba yethu lesilokhu singezwani ngayo. Asithi ukushaya around nje kancane sicoce sibona ukuthi ngeke sizwe. Umlahlisile umqondo. So akazi nje ukuthi no yena kuyoba a surprise yabo. So awuthemba ufuna ukuthini kuMamazi today? Ufuna ukumtshela ukuthi awusamfuni, ufuna ukuthini kuyena? Yeah, ngempela yazi ngibona ukuthi ngizogcina sekunamaphutha so ukuze zingenzeki lezo zinto ngibona ukuthi vele ngasiyekane yayibona ngoba manje ubuhle bakhe ngiboni mina ukuthi ubani ngempela ngabe ubuhle ukuthi mina ngizosponsorisha amanye amadoda noma ngimlethele iGroove Life or what, because when we started we said always and forever. Sure. So is this always and forever, and am I going to live like this always and forever? Sure. Because in the end kuyomele manje ngiphume ngengaphandle ngiyozama ukuthini ngithole someone who's going to cater for my needs. Yeah, and then umusu uyabuya uba naye futhi. Uyayibona and manje dangerous abayi understand abantu lento le. When a man leaves the house because uyamncintsha ngoba yini whatsoever your issue or your excuse is, lo muntu lo maphuma uyolimala estradini number 1. We live at night, late hours, you know. You go to the tavern ubanjwe inkunzi. Hey, inkunzi is real. Abantu bayafa. So ubanjwe inkunzi lapha ya uphume nemali yesinkwa lezo inkathi lezo amakhadi, you get stabbed, killed, you lose it right there. Or ngezi inkathi uyofuna uyayibona. So ufuna ukumtshela ukuthi ufuna ukuthini? Liqiniso mina bengibona ukuthi ngcono sinje siyeke phansi indaba yethu singachithelani isikhathi. Welcome. Sondela. My brother ngathi usamthanda mfethu umuntu wakhe because leli gama leli lokuthi mangiloku ngimbuza ukuthi ufuna ukuthini kumuntu wakhe aliphume mfethu yabo. Hayi khona kubhlungu ubhuti wami angifuni ucamba nawe usebhlungu khona ngoba nawe uzombona umuhle kabi lo mntana ngangitshela ukuthi but uyakuncisha. Awutholi muhle nje mahalo uyivasele nje. Yeah, yiko ngisho ngithi hayi ngibona ukuthi ngapha futhi unokungqutshuzwa nangeimpama. Kusho usuze wayibonela ke manje ukuthi angithi ile nto oyibhalile mina ngikhuluma into eyibhalile yiko ngithi sisukele lapho impi yethu isukele lapho sengitshela ukuthi mina angifanele ukuthize ngifanelwe into ethize uyayibona izinto enjalo. So nema options awu2 mfethu. Option yakho yokuqala ukuthi mawuqeda ukumlahla la ukumtshela ukuthi awusamfuni njengamanje sizomnika u50 agibele itaxi aye eBree, noma option 2 ukuthi uqeda ukumtshela la ukuthi awusamfuni siqede lapho sinifake ebhasini nobabili sinibuyisele emuva. So angazi ukhetha ukuthi hayi cha akagibela eBree baba eBree. Yeah ngoba hayi sengizwile the biggest in Johannesburg, the best. Maybe she can even fish another one right there. Yeah, just I think so. Yeah mfethu eshe ngisacela angazi ngizokuthe uyayikhuphula imali ye-taxi ngoba ukuthi angabe asikho senze kube imalini ngicela umkhiphe ke lo sisebhasini. Ungayibamba mfethu mabe kufanele nabantu bakhabasha. Hayi akubona abasha nje. Wena mfethu usumtholile komunye umuntu? Cha bengamtholi shapha. Manje ubusizakala kanjani? Ya uzongichazisa ke manje King Ginger. King Ginger mina ngizele kuzoxazulula no angithi feli. Okay, hayi yazi kwenzakalane King Ginger. This one friend of mine engisebenza naye who's a colleague and it happens ukuthi yabona she's been very considerate so. Sisters, unjani? Ngiyaphila bani kama? Mandisa Mkhize. Mandisa Khabazela. Sister ngihleli no my brother lana and uyasibalisela ngawe the way umthanda ngakhona na the way umphatha kahle ngakhona na the way nje le relationship yenu nifanelene ngakhona go right ngakho. Wena ungathi yini nje mhlambe oyithandayo ngobhuti? Ube umuntu o right. Ube ngu? Yeah, ube umuntu o right ongithandayo. Into yethu nje ibe yinhle bona bengqondo but then hamba kwesikhathi hayi izinto ziyashintsha nje. Izinto seyishintshile manje. Yes, ungumuntu onjani manje? Akasafana sekuqaleni ukwenza nje izinto ezihlukile yabo.
Hayibo nje mani muthi bengiwe umuntu oright kusho sukushintsheni phela ngifuna ukwazi nami Sekushintshile akusafana nasekuqaleni akusafana lesikhathi ngisafika so izinto ngeke zisafana. Emanyane he awuthi ngizwe kahle uma usafika ngangumuntu oright angithi Yeah. okay wena ngokubona kwakho ngathi kushintshwe yini ngoba mina nginaso sami isikhalo engasibeka khona manje mamkhize Musukuyibuzisa awazi wena ufile utshelwe yimi ukuthi ubuye. ibe ngayenza ukuthi in denial phela ngayenza ukuthi in denial ngempela Ngiyintombazane ngidinga imali. udinga kodwa naku inwele ngizenzile nje Usukubala ubufunani ngenwele, ngimlela ngelento lento. hey And habi 500. mama izwa bakhona amanye amadoda ukuthi aba afford lutho Amanye. mina I give what I can give na umndeni namba bheke kunini ekhaya So ubheke uqokeni, ubheke wena uqokeni right now ibuka. Cabanga mina ngihambe nawe emoli uqoke kanje. kodwa ngiyime ngikusebenzelayo mina ngisebenzela wena ngikanje ngicrom 500 uyasebenza 500 usukhuluma ngo500 noma ukuthi uphuze nje u500 manje usube uthi ngidlise u500 ungena phuza inkinga ngaqala ngiphuza manje unenkinga besiphuza sisodwa namhlanje ngitshela ngubani uzakhele awungitsheleke awusitshele ubani uzakhele lo ngibona uJaiva naye lo ya extended ama tax ngubani uzakhele ubani uzakhele ungena phi uzakhele manje la inkulumo ezikhothi into ephana kwami nawe uzakhele ungenaphi yeah uzakhele yena ufit ukuthi ungahamba naye uyoJaiva naye mina ngikho fit mina shuthi sorry angikuzwa kahle phela shuthi sorry ngizothini usorry hey ngaphandle kwakonke lokho ngikenzile usorry yini oyenzile ngakupha uthando olufudumela ngakupha ikhaya ngakupha uthando mina ngazinikela anginakhaya mina uzongipha ikhaya anginakhaya mina kodwa ke manje ubusufunani kimi uma ungafuni ikhaya ngoba ngithe mina ngifuna umuntu engizowakha umuzi naye mina nginalo ikhaya ngahlala kulo why uzongitshela ngekhaya lelo khaya lelo bazokwakhela umuzi angazi kodwa ngiright ekhaya okay siswami ngcono yazi uyibeka kamnandi mtshele mfethu mtshele bheka mina ngifuna ukuzulisana nawe yeah ngumuntu wesilisa wemama yeah and sister lento le oyenzile ku my brother ngikutshela unesono esimnyama uthatha 500 rand bakhe kodwa yena uyamncisha khuluma mfethu mtshele konke lokho angazi ukuthi uthi mina ngibe njani noma ngibe isilwane sanhloboni la estradeni uma wena unginqintsha lapha ekhaya mangithi kanje hayi ibhlungu hayi kanje yakhathaza iqolo nani we ma ngiyagoba lapha emsebenzini mina ngigoba ilanga lonke hayi bo mangiphumile ngihambile ngiyoJaiva kumele ngibuye futhi naku ngisengikhathele ngibuye uJaiva ufuna ukulala ngiphumule so wena kuwena umnandi umJaiva yinto emnandi leyo ufuna lo ngihlale nawe ngigadane nawe ufakele nibuku wayo uphethe ibuku for ini bantu mina bengiphuma nawe ngithi siyayishayinela nje siya for ini ibuku iwedwa uzofaka ibuku wayo iweather ingena kuphi kushaya nomoya wazi hayibo ngwana wanhlanyela hayibo uyangibona ukuthi ngigqoke kanjani 500 rand wakhe uthatha 500 hello OC utlwa if you didn't know if you mtshele yabona mtshele naketseba hore ha o sa mfiko tlung o fa ba bang ko strateng kwa wabona ntho yetsa nko nhlapaola number 1 just straight o utlwa mtshele ubale bamba intombi yakho nawe lekhonela mana kusumuntu yabona nje uzozenza ngcono la uzongitshela ngozakhela ubani okufonelayo uzakhela unto lo uthi lo umuntu lo mamela unthabise uyamazi mana unthabise mani manje unthabise ngiyakutshela ngisebenza nonthabise ngamazi manje unthabise usebenza wangitshela ukuthi usebenza nomthabise lo usebenza naye lo nibe nento zenu manje jinja yeziphi izinto manje okay no awuthami emanyani wena ubuwa ingwena kabana umutsibi la imani ubisweke la imani awusazikhulumisa mfethu wena tshela lona ukuthi awusamthandi uye ku Diamond sheba utso busy ulokusheba khuluma bheka ke bheka mo mtshele ngithi wena ithe wena uqala ukungijikela wena uqala ukungijikela ungincintsha wena usubona ukuthi mina angifanelwe ubumnandi kodwa bakhona befanelwe uyabona njani kodwa akasakhulumi mtshele yathi lokubhizi ejobe ngiphatha kanjani jobe yani ungangihlanyisi wena kudala ngibhizi ngikwenza wena ungangikhulisi wena
Ungangigulisi wena. Ungangigulisi, ungangigulisi wena. Ugqoka ama-Nike thini sothi balothu lo apara ntshotse. Wa apara di. Awukahle. Mo apara sidwaba mo so apara di. Ke Gauteng mona o utlwa. Ke Gauteng mo ka o jwetsa ke Gauteng tla o tlatsa nna. Yeah. Okay, whoa. Okay, whoa. Awusazi ukuthi ngiyini namhlanje. Ngiyini. Tshela uthi awusamfuni. Ukujwayela lapho. Kusawbatha. Akasakufuni kodwa. Vele ngihamba ngilo ngiyawona ngenxa yakho manje. Ngilo mbhizi ngiyaslimba ngidlala nawe. Ngidipapa. Ngilidla kanjani wena ungalipheki? Awuthami miyeke. Kumele ngihambe ngibhekene njani wena lokukhona wena. Lalela. Beka wozala December sepaburuku ngona wena. Ngicela amasipho wena. Seburuku wena usikhathonhlwela wena. Wakho Natal nolibhizi lilikhomo ugwajwa wena usobatho onhlanyela. Miyeke njaya miyeke. Mfethu, welcome. Thatha my sister gibela itaxi mfethu. Yeah, upalamise ntwe. Ibile wena usiye buruku baka utlwa wena. Wena usiye buruku baka wena utlwa usiye buruku baka wena. Usiye masepayo wena. Tajiretisa ntotse. Yeah, uthi ngithabise ngiyena ku akufani. Bheka izinto ezikhulumayo. Awufani lento yabona. Mbhekele ebusweni. Uthi njengaloko uyiko la ebusweni la ngaphansi wena. Ngicela uyibona wena. Mina ngiyathi mina kufana mina ngiyasebenza ngiyawona sibheke wena ucawuthi ufana nalento ebusweni la ngaphansi Miyeke qosha ifoni yakho akufani okungaphezulu la ngaphansi hambe msinga qosha ifoni yakho hambe msinga wena ulethe nefoni yami wena yezwa yeah ulethe nefoni yami ngeke ngizosebenzela wena lana thatha nefoni yakho naye yeah how muthi wa rusa mo ke lebaka la how onana romote je ka o leng ka sefahleho ka tlase mona o itshebe ka tlase o tla ipona o rovitshikile jwang miyeke ukude mkhathazise bozakhele bayakhila udimaye kanti mfethu uhlala phansi miyeke ukude msinga upalame wena kuhlawulata mona yeah manje usuhlulwa yini ukumtshela ukuthi awusamfuni lokhu ngiyamtshela lokubhizi ngibala awumtshelanga ubungamtshela ngilokukhumbuza ngithi ngisho mtshela namanje ngisayisho akusabatha wena ususho manje ngoba sengikukhumbuza kade ngithi la mtshela ukuthi awusamfuni lokhu yangingiza la uqala into kodwa nawe jinja awungitshele wena usunesiphalaphala esinje ubungeke wena uzama ukuyilungisa indaba awuthiyami mawukuthi ubufuna ukuyilungisa kufanele ilungise kudala uyilungisa kanjani umuntu okuncishayo isex isikhathi eside kanjena yini oyilungisayo ubonani la mina bengithi phela uzawushintsha umqondo wakhe sebona ukuthi manje she's on apparel hayi uyayibona izinto usibizela ukuthi uzotshela umuntu ukuthi awusamfuni vele yena ngisamfuni welcome awufayile insizwe ebhasini futhi hayi vele ngisamfuni awu ususho manje ngoba sekunyisile la hayi yena kodwa nawe jinja ngathi uthela uswayi kakhulu wena yini usoyibonela intombi manje nawe usiyami bantu ngibhalele uzoyilandela lekhumbi wena yes King Ginger Cream de la Cream Twana se King Indlovu bafethu you know the story it's going crazy it's going bananas it's Bibli King ay konakele kakhulu kulonyaka lo ha ayiveli semahlanyeni akukhuzana kuyose kusexe aveli semahlanyeni malume akuzwana kuyose kusekseni ekuse King Ginger Cream de la Cream ngisakufuni this is Home Affairs you know the story do the right thing put your hands on the screen bless the screen and subscribe on King Ginger TV thana njengoba ungithanda my son let's go home Simpiwe take us home